Oh nakho ufike ngubonga. Yebo. Ngicela ukubonga mfowethu lo mfana uMthandeni. Yebo. Ngicabanga ukuthi uMthandeni ukuthinta kwakhe igama lami. Yebo. Kungenze ngabuya egemini uyabona. Abantu banginaka uyabona. So ke ngiyafisa mfowethu ukuthi nami ngikhombisa ukumbonga yikho ngilapha nje. Noma ngemhla ka 16 March vele izobishaka induku uyazi ke naye. Uyazi ukuthi induku izobisha. Kodwa nje ngiyabonga ukuthi mfowethu ungivezile nakubalandela abathi bebengangazi angazi ke bebedonywe yini ke ukuthi phela abantu sebaphuza litshwala ukuthi uyishiboko manje ngicatha umqondo vele kuyawushaya. Kodwa nje kade ngaba khona endimeni. Ngijabulile nokubona ubamkhathaza kuthiwa nakho ya. Phela usale mipinasho umculo usamhlula kodwa ngicatha uzobuya naye egemini. Kade edlula nje la. Usale mipinasho. Mala qhawela kithi injabulo nje yabanjani kuthiwa nje 12 kuthiwa ke umuntu obashaye bonke ngamavoti kuthiwa ingoma ekuthiwa umjolo lo ngoba leya ngoma kahle kahle yagcina isimela umculo kaMaskandi ukhulumela